Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you using Gani's Tembo latest week, guys. Abasho ukuthi uMzansi Mejiko wabo ngoba phela maninzi kukhona reality show okuphekwayo manje makuphekwa nisolela ukuthi uSibindi osezongena ke nezintombi namatshitshi lawo osekuthiwa uyawathenda uza nawo manje ngoba ngimzwephi ekhuluma nomseleko lapha ekhuluma nomseleko amchazela indaba yokuthi usebuya kubaba uNdabeni kuyithinta kancane leyo ndawo yokuthi wabonana nobaba uNdabeni nangasehleli nobaba uMseleko phansi kwesihlahla phansi komthunzi uthi ke into ayikhuluma nobaba uNdabeni iveza ukuthi isithembu sakhe uzosiqala phansi manje mayesiqala phansi isithembu sakhe ufuna ukuzosiqala kwenye TV show nathi sesixabane kangaka lana ngenza umxovi nifuna ukuthi kube khona uhlobo oluthile engikhuluma ngalo nisho ukuthi sekuza olunye uhlobo ke manje olusindayo lekhanda ikhanda ke manje esingasazi ukuthi sizothi siyaxolisa hayi ngiyayibona indaba halala ithuba elinye makuwukuthi uSibindi ngempela ngoba lapha engilandela mangifunda nakuma comment sengiwatholile khona lapha kimi akekho ovelayo ukuthi sishosho ukuthi uSibindi kodwa phakathi kaVuyo noDirelo noSibindi sekukhona kuthiwa ke woza ke eceleni ngoba ngathi unesiphithiphithi hey guys makuzoba uSibindi sizothini uSibindi usafuna ukuthi siqale phansi simemeze sibuza ukuthi kanti lapha yana KZN ngoba phela shuthi useza manje nalobu starter fresh asenze sengathi kumiso ubaba uNdabeni kanti uye ngoba umbuzo kababa uNdabeni uthe uma kamhlophekazi nalona ke osuzombeka phambili sebehlangene yini wathi uSibindi cho ngoba bekunama challenges sinama issues le ndaba ngibone kungcono ukuthi ayizwe ku TV kusho uSibindi wasuka uNdabeni ayi zikhona iluleko enginazo ukube bewushoshosho ukuthi wenza into ekhona ngoba manje kubukeka sengathi uma amhlophekazi mayengahambisani nalokho okusho ukuthi uqala phansi wabe sephakamisa isandla sekukhulunywa ngoDirelo wathi ke kodwa lo ngine show ukuthi ke umile nami ngabe sengibuzwa kumbuzo njengofix ukuthi hawu umpumelelo lo kuma season awu3 hayi kuma episode awu3 ayesifaka uthando nesithembu sifake izingane zesithembu iminyaka ilandelana umpumelelo useshintshe kathathu kube lapho kuvela khona ukuthi babili kodwa sekukhona nengane ivela nobani indaba nobaba uMseleko uyibekela abani uMayeni ukuthi ke njengamanje nasisimo asikhokhe lokho kodwa futhi ke ngoba bebabili uMseleko lapho kade ephuma kuMayeni ezochaza ngengane yokuqala wakukhuluma eceleni ukuthi uMayeni akazi ukuthi kahle babili kwezi season elandelayo sebevela ke bobabili labo bebezoba umamkhulu bobabili sebehlehlile siphike manje sikusho la uSibindi ke esenathi ngqo sesizwa ngaye yena iminyaka ewu3 ilandelana ngokwe TV show useshintshe kathathu kodwa uthi lo anaye manje uneshow ukuthi ngikashintshe masilandela uSibindi una 23 opartner bakhe balandela kancane ngeminyaka sibuza ukuthi isiphi isiqiniseko anaso ukuthi ngikashintshe asingaphenduliki ngoba sesiyikhulumile
ngendlela esibuka ngayo, kodwa silazi iqiniso labo. Mina ngibuza ukuthi-ke babona ukuthi sidizeva ukungavuki embhedeni yikhanda yile ngane. Siyamthanda ugogo, umama wengane, umama womfana, kodwa hayi, nithini guys? Niyabona ukuthi-ke manje asiyinqabi impumelelo. Ningazona ngizwe kabi, ngiyanibona ibodade laphaya niyakekeza halala ithuba le-TV show. Khona vele-ke uma esezovela ku-TV show sekunenye imali. Bengifisa ngathi kube uvuyo-ke okungenani. Kazi uSibindi ngeke ngoba manje ngisho ukuthi uzama ukumlalela naye usuchaza ukuthi kuyi-side lakhe, nivele nixabane. Nizoxabana nami, ngisho kahle ukuthi la mazwi engiwakhiphayo aphume lapha kwishow, nixabane. Nithi kusazoba njani? Sizazophinda singene ey'ndabeni zey'ngane? Hawu, hayi, okusho ukuthi sisazovela no-how. Nisho ukuthi nje uNosipho ufaka laphaya kuyilokhu le ndingilize ebomvu evela laphaya ku-Instagram, uthi thasi, uthi tobo ngesithupha mase kuvela urawundi leyo ndingilize ubone isithombe, sithi hawu Nosipho wafaka uSibindi engabe uyanyamalala. Thina ngeke silokhu sikuhlupha sithi awusamposti ngani ngoba wakaveli ngisho ku-TV show. Wena yakho indaba ilula. Uma i-passport ikhona, lungisa i-passport. Maye ingekho ayidluli ku-1,000 i-passport. Intombi eneziqu ayinyathele ngenye indlela mani. Intombi eneziqu oney'ngane ngokufisa kwethu njengoba bebancane, ukuthi abangafani nalabo baba laba ukuhambe sekubhalwa lapha ku-social media bebhanyekwa iy'ngane zisho ukuthi-ke niyambona njengoba esenganjena nje ubaba wami kodwa angazi lutho ngaye. Laba abancane sithi abalungise phela, usukwenzile, yenza iqiniso ey'nganeni zakho. Manje guys, sisazophinde sizoxoxa lezo y'ngxoxo lezo uma kuthi basilethele uSibindi. Halala-ke kuSibindi uma ukuthi ngempela uye oza neshow noTirelo noNosipho. Nosipho, hayi Nosipho, sho ukuthi sisazobuka uNosipho sesesimeni sathando ngoba phela njengoba unkosikazi wabadala kusho ukuthi uye emzumbe ngqo yena kwabadala phela la iyinkonje leyo nto ukugxila. Azoma ukugxila yini kodwa sengifaka nje ukugxila. uNosipho emzumbe ngoba unkosikazi omdala ozo-welcome abanye. Ngithi unkosikazi omdala Nosipho, hayi indaba yakho, hayi. Kungaze kube ngathi ngikhuluma kabi ngawe, kanti angikhulumi kabi ngawe. Ngibabaza le nto ukuthi ngiyibambe lapha ku-TikTok, nanko sengizoyibuka ngawe Nosipho. Bebeyikhuluma ku-TikTok kuthiwa hayibo sekunomkhuba wokuthi iy'ntombi seyisheshe zishade ziphume iy'nkomo. Akulona iphutha we-guys, nangizwa kahle, akulona iphutha. Futhi nawo Nosipho hayi ukuthi ngiyamlawula, siyaxoxa nje ukuthi manje-ke iy'ntombi maseyishade sekukhona iy'ngane eziwu-5 komama abahlukile. Akekho noyedwa amthembile. Laba abadala abasathembi ngisho umama oyedwa walezi ngane mayimayelana nabantu abadala le ndaba. Ngoba phela manje idlozi liyazi ukuthi nazi iy'ngane zethu abadala abayiboni iy'ngane. Basho njalo phela obhuti bethu uma sibalalela kahle. And abadala lapha bakhona ngoba phela ngithi basho njalo bacashe emva kwabantu abadala namadlozi. Laba abadala-ke esithi thina hawu okhokho
nomkhulu babeqhakambisa inhlonipho, ababahlonipha abanye. Ngixoxela into abayishoyo, ngoba manje asikwazi ukuthi sizothi siyakuzwa mawuthi wena lento engiyenzayo ngiyenza ngabantu abadala. Abantu abadala bayibona iy'ngane lezo zenziwe, lezi-ke ezine-DNA yabo abayiboni. Abantu abadala bayakhetha ukuthi sizohlonipha-ke bani. Hhayi kabi guys, angilwe nami sengiyoze ngifane nje nomuntu osangena oniphindaphindela into eyodwa ngoba nami angizwa. Yikho-ke sebethi shuthi uwumZulu oyi-fake. Into engiyibuka ngayo noma ngibuka into engekho esimeni sokuthi iyakhombeka. Ngibuka ukuthi umkhulu nomkhulu esigabeni sokuba umkhulu bayahloniphana. Yini laba esekuzothiwa abantu abadala abafuna lokhu kuney'ngane zabo kulela khaya? Abaliboni yini lela khaya? Angisho-ke ukuthi abantu abaphoqe imishado. Bengibuza nje ngokuqina kwami, ngoba uZulu bami obuyi-fake, ukuthi masekuze kwaba khona iy'ngane sekunento yokuthi lena yenzelwa abantu abadala, kunomyalezo uyini? Avele ahambe igama khona lokho ukuthi sekuvela ukuthi abantu abadala bathi akwenziwe nje. Why bengakuvimbi ukuze bezokwenzisa into eqondile? Ivele kuqonde nje, yabo, ukuze mawuzoma phambi kwethu ukuthi wenza into yabantu abadala sikukholwe. Ngoba laba abathi abantu abadala this, abantu abadala that, baney'ngane laphaya, baney'ngane laphaya, baney'ngane laphaya. Emva kwalokho sebefaka lama-t-shirts abo lawa. Lawa yini lesi silwane? Lawo ma-t-shirt. Befaka umqhele, bephathele izinto abay'phathayo nezinto abay'phathayo eze lapha ku-social media. Baby mama la, baby mama ilokhu, oma Enzo ilokhu. Thina ngeke sikulalele, sizovele sithi lapha comment section, bangaki o-Enzo bakhe? Maye kwathiwa nje, hawu loyo unengane la, unengane la. Hhayi ke, please shut up. Shut up please. Bambatha babushandu mase abantwana bebathathu bewu-4 bewu-5, ubuqotho bakho why kuzoqala ku-social media? Why usuzofika nezaluleko bambatha? Yizwa leyo nto? Asizwa-ke, cha asizwa ngosiyami, asizwa. Enganifaki ngithi mina angizwa, ngoba mina bhuti iy'ngane zakho ayifakaze ngawe, ngoba wena wenze njani? Ulethele abantwana. Ilande akuthi iy'ngane ezifakaza ngawe mase kuyasho ukuthi abantu abadala this, that, idlozi, this, that, amadlozi, this, that, ney'ngane zithi nabo ubufakazi obuphelele. Ngoba manje ayilingani lento, iyashoda. Le methi ayivumi. Lezi namba ay'hlangani ukuthi uzoba ubaba oqhele ey'nganeni zakhe. Mase uthi ulanda lapha endaweni ethile, wenze leso sinqumo sokuthi uyaqhela ey'nganeni zakho. Uyaqhela la kufanele ukuthi khona wena umile. Kumane kuthiwe-ke uthukelwa into ongayazi kodwa wena uyalenza iqiniso. Uqhele lapho sikubuka ushone kwenye indawo. Mase kwenye indawo usuzo-recruiter thina uthi asithuke baby mama. Please. Hhayi. Iyo-ke leyo ndaba leyo enza ukuthi sibuze ukuthi kanti labantu abadala laba babuke elinye iside bengabuki elinye iside. Abantu abadala-ke bayabona ka-left, ababoni ka-right. Mayihamba nabantu abadala sizwe-ke
Ngoba ngeke sithi-ke asikuzwanga sibe sizwile. Inkinga masingazwanga asizwanga Nkosi yami, azizwanga. Hayi mina ngiyawaqala amazulu eseshaya ngathi awasezisizwe nazi iy'ngane. Ila sifuna ukwazi khona ukuthi kanti bathini ngey'ngane. Abakhulumi ngey'ngane Nkosi yami, bafuna amatshitshi. Yabo yena le ndaba yokuthi omkhulu lapha khona bavuke baba nokuxoki, hhayi ingidida kakhulu ngoba ngiyayilandela le ndaba. Mase sengiyilandela nizongisukela la nithi bahambe bayongena emasontweni nididwaniswa yisonto. Ayikho into engisho manje ehlangene nesonto. Ngilandela le esengiyizwile ukuthi leyo ndlela le ihamba lo mgudu uthini. Ikuphi-ke la ngisethe khona ezwini verse 10 verse 4 washo-ke uSimakade wathi cho ngiyibamba kubo laba abathi bakhuluma ngaba abadala ngisho ukuthi kanti nithini. Hayi ngaqala ukuthi ngilalele obhuti bekhuluma isiZulu lesi engisazi kahle kodwa ngingabezwa. Izwa leyo nto angibezwa bakwethu. Ukuthi-ke mhla kwafika ubaba uMbatha ethi-ke mina ngubaba uMbatha ngishade nobani nami abantwana bethu nangu ku-number 2 nangu number 3 bethi-ke ngiyenze nayo into eqondile. Akekho umntwana wami olaphaya engithi uma ngithi ngingena lapha emotweni mhlawumbe yena uyangithuka. Alikho ekhaya elingikhombayo lithi lo Mbatha lo noma engenzani kodwa nakho akwenza amacala akhe. Eyisholo yena. Hawu ngeke singamphanyeki yonke indawo baba uMbatha lapho kumavidiyo. Nakhona lapho ku-TikTok kwabenza kuthiwe nangu baba uMbatha. Baba uMbatha wenzeni? Shade nonkosikazi wokuqala, shade nonkosikazi wesibili, shade nonkosikazi wesithathu. Kuqhutshekwe kufike kuyinamba-ke zababa uMbatha ayiveza mase yasho kubaba uMbatha ukuthi hayi naba bonke balapha. Ukuze ubaba uMbatha uma esedlulile esigabeni sokuthi ekhulume ngey'ngane ukuthi hhayi iy'ngane ngoba bathanda ukukhuluma ngo-baby mama. Ubaba uMbatha esedlulile esigabeni sokuthi uthi o-baby mama bathi imikhuba eyenziwa o-baby mama ithi. Nakhona lapho sibuza ukuthi baba uMbatha ngoba usemshadweni kahle nabantwana bakho uyabona ukuthi bakhula kanjani, ukubona nini lokhu? Sizwe-ke baba uMbatha manje inkinga ukhonjwa laba bezwe bethukwe Nkosi yami. Nasi singazi ukuthi labo sisi ababathukayo baqinisile yini noma abaqinisile ngoba asazi into evela ku-social media. Mase beyathukwa mase sithi hawu kodwa lo sisi usengavele nje esuke ekhethe ukuthuka lo bhuti. Why? Ngoba ubhuti ufundisa ngamasiko lapho, ufundisa ngesintu. Sisi yini? Hawu lo nengane nje ngapha. Asayingeni-ke leyo ndaba thina, asayingeni. Hayi ukuyibona into ukuthi bekufanele ibe juice vele ibe sawa, ivele ibe yisidadada, ibe ne-taste engaqondakali. Yileyo nkulumo-ke yobhuti ohamba indlela engaqondile mase ezosimela lapha ku-social media esithi-ke bayokhuluma baze bayeke. Sithi hawu kulula kanjena ukuqhamuka nazo iy'nganekwane kodwa kuyona inganekwane le engiyishoyo. Into eniyibonayo kodwa sengiyasho nje ukuthi inganekwane akuyona kodwa inganekwane. Niyazi bodade nani bobhuti bomalume boma niyazi akuyona inganekwane le engiyishoyo. Kodwa nje sengibuka ukuthi sengikhulume kangaka ngingakwazi ukuxoxa inganekwane ngiflowe kahle. Hayi msangane enginawo. Ngiyabonga kakhulu guys for your love and support. Thank you so much. Bye.